welcome back to Osai Live Chat. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories, and namhlanje sikhuluma ke ngalensizwa ke yase KZN okungu Siyabonga Hadebe. Guys, impilo ke ayihambi neze kahle kulobhodi bakithi. Yazi ukuthi ngibone bempostile laphana ke einkundleni zokuxhumana bethi usegula ngekhanda, kanti ke kwakwa report vele before kwisolezo ukuthi ke useke wahanjiswa ke endaweni la ugcina khona abaphazamisekile ngomqondo izikhathi eziningi ngenxa ukuthi ke umqondo wakhe wawuphazamisekile. Asazi igazi ukuthi kwenzekalani ngempela ngempilo yakhe, kodwa nje akekho right as you can see kulezi ithombe ke abamposte bampostile la uyabona ukuthi Nkosi yami noma egqoka iphuma kodwa ungcolile, akekho right guys, akekho right. Ngizokhumbula ke guys ukuthi ke uSiyabonga Hadebe wakwa-actor ke kwimidlalo njengo Home Affairs, saphinde sambona futhi kuZalo, saphinde sambona ku-Generation leya endala yabo Ruby, oyekade i-boyfriend kaRuby, uBenson kaRuby. So manje impilo ngathi impela cha imbambe ngamawashing. Siyafisa bathi ngazi isimo sakhe singagcina sesingcono, impilo yakhe ke ibuyele esimweni. Sibabonile ke abantu abaningi ke la kwi-entertainment industry bewile bhu phansi, kodwa ke abantu babazama babavusa. Sikhuluma ngabantu abanjengoZola 7 uke waba sesimweni esasinzima kakhulu, kodwa ke kwahlangana bakithi wasizwa impilo yabangcono. There is this other guy again oyedlala kuyizo I think wayekhona uzone 14, ezidlala kuzone 14. He was into drugs that guy, but manje noma ngingazi usaphuma yini, kodwa nje kunohlela lenzayo laphana ke kuMoja Love. Uyabona ukuthi he's trying so much to ukuthi ashintshe impilo yakhe. So I just wish for this guy ukuthi ke naye angathola ke usizo olunjalo. This guy guys is very educated. He went to DUT, une diploma in drama. I think if acting engasebenzanga kahle mhlambe wengakuthola nje okunye bakithi okuseceleni. Yeah guys, I just wish ukuthi impilo yakhe ingaba ngcono ngempela. He was married to uLerato Mvelase and banabantwana. Labantwana I think they need ubaba wabo, but kulesimo akusona akuhambi neze kahle. So yeah guys, I don't know ukuthi ke ucabanga ukuthi iluphi usizo ke alidingayo ukuze ke abe ngcono kulesimo ke esimbona eyisona. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.